kakhulu kwaphunga nomagebe ngibingelela ngiyakwamukela ke umsakazo wakho ke lapha na ke umabona kude Zulu Lady Studio TV uhlelo Ezobuciko uhleli nayo ke lapha insizwa wathi Sihle umthembu uPrince wakamyeza isibongo umzungu namaqazana kanya gabhuza kanti besigoma sekusika nehlobo kanti babongizala unqudu unganqudu sigobongo sofuthi mhlawumbe nebezele iqodo edwana ngihamba naso ke lapha insizwa ezimbili kodwa ngizichazele njengoba nazi nani bafowethu ukuthi asimchazi ukuthi ichaza yena bafowethu asimbengele sinomukele namhlanje kuZulu Lady Studio. Niyaphila bafowethu asisaseya akanibingelela nje ababukeli beZulu Lady Studio lapha nibatshela ukuthi ningobani nenza ini nidume ngani ngoba Ezobuciko singezinto eziningi kenze ukuthi umuntu mhlawumbe ushaya inkondlo mhlawumbe umuntu ubhala ingoma mhlawumbe umuntu uyathula itshele nje abantu ukuthi mina igama lami ngubani ngisuka kuphi indawo nenza ini njengoba ngilanga ngokuthi namhlanje. Sanibonani bafowethu lo bingelayo igcoma likamkhono umfana waphansi lengishisana enkandla usendimeni kamculo kamaskandi. Sanibonani mabele lokho kubayo sizwa ubungu sedume igama thi useMashele. UseMashele. Nayo igcoma likamkhono. Oh hamba nesosha leGcokama lakhona. Igama lakho la kahle kahle ngempela leGcokama ubani igama lakho la ngempela? Usizwe wakanduli. Oh ungakanduli mfethu? Awu hey cha ngibuza ukukhuluma indaba yokuthi ngasemle emshisandla wena ngabe ngisho kahle umshisandla umshisandla ngakubo kanjalo bafowethu akanitshela ababukeli lana ukuthi umculo lona noqale nini bekutheni futhi nize nivele nisuka senithi ake nibala umculo nje nijoyine lo kamaskandi futhi umculo kamaskandi ngathi ke into esayibuka yala nje ukuthi yona nto vele imnandi uma sikhona nje embalelweni kuthiwa nje ihlangene insizwa bengesabi nje ukusuma ngibonise insizwa ushayisa ingoma ngishayisa ingoma nje awube mnandi ube nje yana siqonywe kunje so nje umculo kamaskandi kade ngathi kade sawuqala kodwa uvela sivele ngo-2019 kiyo nyaka suka wona cha hayi uyizwele ngempela wena lapha umbukele ekhaya ngafisa ukuthi ke sazi lana bafethu ukuthi nake yini le bafethu ngigqumbezelile ukuthi njengoba nje imculo iminingi imingaka futhi ngibonisa abantu abancane kwenziwe yini nje vele ufuna ukujoyina lo mculo kamaskandi ingane imculo engayijoyina sekukhona apropos manje miningi imculo ekhona enziwayo yonke le mculo lema uyibuka yenziwa abantu abancane mina njengabantu abancane njengoba khona le stigmatization esikhona noma khona lento ekhona kubantu ukuthi umculo kamaskandi umuntu ongacabangi umuntu ongahlelekile yini lenzo ukuthi vele ujoyina umculo kamaskandi. Umculo kamaskandi iwona wakhaya kahle kahle entsheni iwona wazi ukutshela nje inhluthu ayenza ukuthi ngawo umculo kamaskandi so nje iwona wazi ukuyala nje nemessage nje noma ulalele yabona nakho lokho uthi insizwa yakhe noma udlala ingoma ehawo uyabona nje ukuthi hayi insizwa ngizwakala mfowethu ngithake ngibuze lo mbuzo lo ngoba ngisho ukuthi lo mbuzo ngihlezi ngithi ngizobuza kubaculi ke ngizwe njengoba nje usafike emculweni uma ubuka mfethu lento eyenzakalayo njengamanje khona yoqhawe lami angisho abazoqhawe lami yoqhawe lami ukuthi manje sekukhona uqhawe lami uma ucabanga nina njengabaculi abasakhula basafuswa ilimaza kangakanani lento leyo noma inilelanga ngamanye emculweni mhlawumbe angathiwa nje akawubeke uyibuka nje uyibuka lahlakho uyibukela eduze ukuthi cha iyasilimaza kakhulu mayisilimaza noma cha iyazuzisa kakhulu mayizuzisa futhi hayi leyo qhawe lami ilimaza abantu abahambe beyiphosa abantu abahambe beyiphosa uma licendene namaskandi thuba xabana nobani ngoba nakho umngane wakho usungena leyo ndawo wazi ukuthi kusukele iyona elimazayo leyo kanti uma ushayela ingoma nje ungekho xabana nayo ungekho lwa nayo hayi akukhanti qhawe lami emculweni wonke umuntu uyayithenga isithi yakhe ejabule ushayile nomfana okusho ukuthi singasho nje ngamanye amagama sithi ilimaza indawo hayi silimaza indawo ukuthi nje phela bese lokho ukuthi umfaniswana yabo kodwa nje hayi akusilimaza as long nje ungezungena indaba ungayazi ukuthi iqale kanjani sukaphi hayi ngoba kufanele sivike leyo nto babukeli lapha emakhaya ukuthi nasi singabalandeli lesisodwa thothi siyakhwebhana siyabulana siyashana sibanga mhlawumbe into yokuthi abantu ababangayo nabaxabene bona baxabene kwangempela mhlawumbe baqhuma umsebenzi nje baqhuma ibhizinisi kodwa uthola ukuthi mina mhlawumbe sengixabana nomunye umuntu sengibhekana nomunye umuntu ushana nomunye umuntu ngoba yiyo le gcina yenza ukuthi abantu babuke ngathi thina kumaskandi singabantu abuye bengathi abahlelekile yona ke into ecishe ibe nesithombe esibi bafowethu ngoba nitheni ngabaculi bafowethu mhlawumbe abukele emakhaya ngajabula ukuthi niwudonse nje noma umuntu ube munye noma ibe mbili kodwa nje nisidonsa nje ingoma beza abantu ukuthi kanti lezi inkabi ziyadonsa ngempela futhi ziyacula ngempela
Nina mshamina ngambayo sengiyojabula ngosulami sengiyojabula ngosulami. Awu ngizwa kahle bafethu. Nasenze sigabisana ngempela idosa kancane ngempela. Kulungile. Bafethu uhleli nayo lapha insizwa lapha yasekadla, yasemshisandla, uIgcokama lihamba ngesocial ligidelayo lapha eduze kwami futhi njengamanje. Mfethu, ake ngithole la mfethu. I-support ngakini noma ukwesekela mhlawumbe ekhaya emphakathini. Ikanjani mfethu mhlawumbe? I-support ikhona emakhaya. Ngoba bonke abantu bayithenga umsebenzi wethu bawuncoma kakhulu bawanisela kakhulu bafisa nokuthi siye phambili. Bese kuba yikho-ke lokho. Ikhona nje. Hayi wena mfethu ukuthi ngeke yikuphi ngoba kuyenzeka phela uthola ukuthi kunento kufanele ngabe ukhulume ngoba lo msakazo lona nabantu babona kude lona wabantu babona kude wabantu beZulu TV so kufanele ukhulume nje ungafihli lutho. Hayi okuyinkinga nje ukungaqasheki ekhaya. Kodwa into ezohamba kuyilunga ngoba qala kanjani qala ngathi uyimazi thina kuphela ngathi sikuwa ngaphandle kwenzeka kubafethu. Mfowethu ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho la kulezi insizwa lezi ezithi mayifike entulweni bese zithi mayishaya ihawu noma mayibhula ihawu noma mayishaya ingoma yehawu bese sithi hayi awuthi nami ngithuke bani thola ukuthi asikakadusha ukuvuma kodwa thola ukuthi naye sengithukela ubani noma ngithukela ubani noma ngithuka ubani mhlawumbe lento leyo mhlawumbe ngayigqumezela ukuthi ngithukele masikandi cha lento right kakhulu bafethu ngoba uyakwazi ukuthi udumise uyakwazi ukuthi ukhulise izinto esephezulu okanye mhlawumbe uyayigxeka noma mhlawumbe onandaba ndaba ukwenzeka kwayo unenkinga zakho. Awuyinto engiyibukela leqa omunye umuntu hayi mhlawumbe naye indlela akhulisa ngayo sikhulisa ngokungafani siphuma phela emakhaya angafani. Kuyenzeka mhlawumbe umuntu ongaduswanga yabo ongadusanga uthi wesethuka nje yabo uyathuka nje kanti insizwa zangempela azithukana hayi ngizwa kahle ngasafethu akanipinde futhi nisitshani futhi omunye umuntu bafethu linjejani omunye umuntu uma ngabe noma ke mhlawumbe msiphi ibongo zenu noma mhlawumbe kodwa nje nisithi sijanti nje into ezofuna ukuthi ikhombisa abukele emakhaya ube khumbula ukuthi akwana insizwa yiyo lena. Impela. Cha hayi ake sidluleke babukeli lapho ke emakhaya njengamanje sihleli nalo Igcokama uhlelo Ezobuciko usihle wakamyeza lo hleli naye njengamanje bangawusanda kuvulela nawe njengamanje siyakubingelela siyakwamukela nje silapha eZulu TV njengamanje bafowethu ngifisa ukuthi ngithole lana ukuthi kumuntu mfethu osafuna ukukhuluma masikandi noma usekhaya ofisayo ujazi ngiyafisa nami ufane Igcokama ngalilanga yabona yini ongayisho kulowo muntu loyo mhlawumbe nje ongayisho kuyena ungathi emfuleni mawufuna ukucula mfethu lezi ngqinamba obhekana nazo ilezi inkinga ozodibana nazo mangaqhubeka kuya phambili kodwa bese uculo hleli ekhaya yini ongayisho kuye wena njengomuntu oyiGcokama namhlanje. Hayi ngakusho kuye ukuthi nje akwazi ukuthi ayibhalele ingoma angagcina ukubhala ingoma mhlambe uyayiculela nje kufana abhale ingoma eyiyalayo ezakhayo kubantu emphakathini nokufunda akafunde angaveli ushiye phakathi ngiyagijima umculo kamasikandi. Awu washaya kezwe ngane yakwethu undisikele insizwa ukufunda kufanele ukuthi umuntu afunde bakwethu ngoba umculo bafethu akufanele usenze kusekuba into manje esime ngayo ngoba singasenze ngathi kube ngathi manje singoma sikade sifuna ukufunda noma singabona sikade sifuna ukufunda asifundeni isikole bese umuntu sobe siqhubeke nawo noma unekhona ngithi mina ikhola lapha ngiphelezwe lemfundo ukuze ungagcini ukhashaza nawe noma umuntu exhaphaza ngale yakho manje awufundile after uyanga esikoleni yabona kube ukuthi ikhono lakho linayo imfundo esisekelo noma ephelezelayo mfethu. Manje ugcina uchaphazela. Cha ake ngibuze njengamanje ngoba sakhozela into yokuthi focus ngeli kuyashelwa eSouth Africa yabona intombi ishela insizwa wena uthathile mfowethu. Hayi lento bengakathandi. Awakathandi. Futhi nje savulele ethi intombi sengafaka nje faka amasingini. Hayi ngawafaka nje mazibafaka kodwa yangibona ukuthi uzosheka. Mfowethu ngifuna ukuthi ngithole kabanzi la ngoba insizwe efikayo eningi emculweni zidlala oshuni abahlukahlukene ukuthi mhlawumbe wena mfowethu imuphi loshuni odlalayo futhi loshuni odlalayo usukaphi usukelephi ususwa yini wenziwa yini uzofuna ukudlala loshuni odlalayo okabani ushuni odlalayo mfowethu mhlawumbe noma ushuni wakho kodwa usukephi mfowethu. Hayi ushuni odlala owami from dala njengoba ngiyachaza ukuthi noma nje uze mvalele kwangaveli kuhlala nje njengamanje ngwase kuhlalwa ngiphuza otshwala
Sasivumela ingoma nje thina. So nje nengoma engibhala ezami ehamba nje shonwana. Ukuthi uthatha iCD yomuntu usuphendula ingoma nje uyezwa insimbi ukuthi hayi insimbi zomunye umculo yabona enye into le. Kuyezwakala mfowethu. Mhlawumbe mangathiwa nje usitshele singababukeli emakhaya ukuthi imuphi lo mculo lona weGcokama ukuthi mangabe umbuka estage uSJ cha yabona umculo lona ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngifane naye noma ngiyafisa ukuthi nginephupho lokuthi cha ngifisa ngifane naye lo mculo lona mhlawumbe nami ngigcine nginjengaye estage mhlawumbe nami ngigcine nginjengaye emculweni mhlawumbe nami ngigcine ngidume njengaye emculweni. Hayi ndoda isalimali ndoda engangifisa ukuthi kube njengaye. Awisho mfowethu ungayifihli isho mfowethu. Uphumele mfowakho ngangifisa ukuthi ngathi ngalala ngokuthula insizwe ibhova laDikadika ukuthi ekhathele kuyikhuleni ithambo lamalungu lendala emnyama nedlebe lilodwa suka ibhova laDikadika madoda ithi insizwe laphana ayayifisa ukuthi ngathi ngafana nalibhova yini ayichaza mfowethu kulibhova mhlawumbe lwabhudula wayengihlala ingoma emnandi ezwakalayo eyakhayo ubona nomsizwe ukuthi bisegazini hayi ngoba nakhe iphoqa nokucokama nje ukubona ukuthi hayi noma kuthiwa akaswempile ngaleyo ndlela umugqibeleni kodwa uyabona ukuthi hayi insizwe eyithandayo. Kuyezwakala. Ngiyajabula kakhulu mangabe ukhuluma indaba yokuthi mfowethu yayishayela ingoma okusho ukuthi ubudlelwane bakho nomgqondo bakuzoba le ngoma ngesibona kaswenza ama-dread nawe ngoba nakuzama ukufana nje nomgqomeni ngisistratha sakho emzimbeni nje ngathi manje ngisho ngahamba ngisishele ibhova laDikadika ngoba leyo nto mfowethu iyalimaza kakhulu ukudla emakhaya ukuthi mawunjalo khasa bese ufana nomgqomeni bese nawe utshwala bazogama lamgqomeni ingcono igama lamgqomeni kanti wena into ehlanza nomgqomeni yiyo umculo kuphela bewuthatha umculo hayi losithatha kokufana nomgqomeni usenza yena ngoba ngeke uzufana nomuntu bakho emhlabeni. Cha mfowethu angibuze la mfowethu ukuthi imuphi umculo mhlambe ongafisa noma engafisa ukuthi lihlanganyele naye noma nicule naye ingoma mhlambe eke manihleli nje niyibuka ngisho kuthiwa ngasuka amasikhathi manihleli niyibona isichayi yabona insizwe ukuthi masingathi wahlanganisa ingoma na esingakhipha ulozolo lento noma mhlambe insizwe ukuthi noma mhlambe kuthiwa yiyo kodwa nje makuthiwa ngibuka la insizwe noma kuthiwa ngibuka la ntombi makuthiwa ngihlanganisa umthupho noma ngicula na ngakhipha ulozolo lengoma ibapha la umqulu nawe nimanqwani bona ichayi ngakhipha ulozolo. Ziningi insizwe engeke ngifisa ukuhlangana nazo kodwa ngeke ngithi ngiyayibala kodwa nje mhlawumbe kusazokwenzeka ngihlangane futhi nazo. Zibakala mfethu zibakala ungasabi. Ungasabi noma ungabala ibengane noma ungabala kuthiwa impilo noma ntathu ibala ungasabi. Hayi ikhona insizwe omkefika ukwamajola odlala isuthi yizo zonke lezo nsizwe engeke ngifisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngihlangane nazo. Ngoba yasho nje insizwe yanongoma itsho ngelithi itholakala amavukane uzothola ingoma. Futhi iyatholakala kakhulu ingoma amavukane asikuqhumezele lokho bafethu ukuthi amavukane kuyasijabulisa kakhulu lokho akwenzayo ukuthi mayifika wona afika agaleleka ashaya ingoma ezwakalayo amavukane ashaya kubone manje mangabe shayile kibo qala mfowethu mhlawumbe mangathiwa la weGcokama abantu mhlawumbe ufisa ukuthi nje babukele emakhaya ufisa ukuthi ubabonge namhlanje noma ucha yazi ngiyababonga ukufika abantu nomfuka abantu noma ngiyambonga ubani wakabani wangisiza ngoba ngila namhlanje nje ngingxaya ukuze kuqhumezeleke naye ukuthi aqhubeke kahle iGcokama kuya phambili. Ngabonga kakhulu nje kubafethu engibambisene nabo Seven Colors kwambonga soFarmers kwambonga nazo zonke nje insizwa nje ezingisekile ngiphinde ngibonga uStability Stability la kubo nje kwa ngafika ekhaya nami ngazizwa ngisekhaya. Stability mfowabo wazana kanjani Stability ngoba lensizwa ngithi yalapho olundi ihlala ngayo ngale ule ngasemshisandla ngasenkandla nihlangana kanjani lensizwa lena yakho? Bengirekhoda kuwe. Urekhoda kuyo lensizwa kodwa yini insizwa? Sho lensizwa ichamisele ngempela Stability. Hayi cha kuyezwakala kakhulu ke lapho ke emakhaya njengamanje ke babukeli ngiyafisa ukuthi ngizwe la kumfethu ukuthi yena engathini kubafethu laba abagidila abaculi nalabo abadlala laba abaculi ukuthi yena ke yini mfethu ongafisa ukuthi uyidlulise kubona noma mhlambe uyishiye kubone umyalezo ongafisa nje ukisho kubona abantu laba abagidila abaculi noma ngithi balekelela mangabe ucula ngoba kahle kahle empilweni bethu ayekho into kusuke ethu ugidile omunye kahle kahle masigide soke sibambisene sisonke bese kuba ukuthi umuntu unendima edlalayo mina ngiyalida wena uyagida wena ufuna isigidi ngenza ini mfethu yini onganisho kulabo bantu laba abanye abasafisa ukudlala lawo noma abadlala abaculi. Ngingakusho ukuthi singabafethu siqhubeke sibambisane nabo abaculi ngizwakala kakhulu ngane wethu mhlawumbe
kusho bangathiwa ngithole lana akwenzekile ngoba nisebenza ndawonye nje niphambana nembono noma ukuthi nisazwani noma seneyaxabana uma kwenza ukuthi nani niyaphambana nembono nigcina kanjani lokho ukuthi kungagcini limazi iqembu noma ngishonisa phansi iqembu ngoba amaqembu amaningi akhona lapha emakhaya alimela leze lonto leyo ukuthi umuntu bayaqala bayaqulisa emixabeni sebeya ngokungaboni ngasolweni abasawazanga ukubonisana abasawazanga ukubuyisana gcina liyafaka kanjani iqembu lisakhula noma ngathi sesefundweni sakhona saya phambili. Hayi thina ngeze sicabane noma kwenzeka sinyathelana lawo makhono la kodwa beyashithi sakhatha sonke sakhula ndawonye siyahloniphana umuntu omdala uyamazi omncane lokho nokugcina ukuthi bengingabani phakathi kwethu ungathi ngoba nakho mdala sebenza lento la ngangayithanda omncane. Cha ngoba izulu siyasho ukuthi sihlonishwa kabili hlonipha omncane nawe omdala hlonipha omncane ukuze sizokwazi ukuphile kahle emhlabeni. Uma ngabe wena umdala ungasangihloniphi usudlala ngani usho ukuthi nami kufanele ngakuhloniphi ngokudala manje noma usenze okufanele. Ngakho ke nje kufanele ihlezi nibambisene ukuhloniphana bangabe kuthiwa nabantu ikhona ndawonye. Bafowethu mhlambe ngifisa ukuthi ngithole la ukuthi imiphi mhlambe kule mcimbi esikhona ngoba ikhona imicimbi bafethu yomasikandi siyazwayo ama-festival azwayo usedumile njengokuzeko imicimbi yongeloveli kanjalo yiphi imicimbi engathi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngenivele kuyona noma ngendlale kuyona ngivele benibona abantu. Umcimbi esifisa kakhulu ukuthi singadlala kuthiwa-ke hayi imali ayikho asinankinga sidlala sidlalela abantu ngoba ibalulekile kakhulu leyo nto bafowethu ukuthi kufanele uma ngabe umculo usafika emculweni kahle kahle noma njengoba umculo kodwa artist usafika emculweni noma usafika-ke lento usukuyeza lento esukuyona kubalulekile kakhulu bafowethu ukuthi lapha ekhaya ngaso isikhathi zabo ukuthi uinveste egameni lakho noma mhlawumbe wakhele egameni lakho akubalulekile ukuthi ugijimisa imali phambili into omuyenza enza ngenhliziyo futhi enza ngothando zama ukuthi egameni lakho bayokuphela mhla sebekwazi abantu yabona ngiyayibona into ngisho ugijimisa imali phambili ugcina usakwazi ukukhula manje bakeni le mali ogijimisayo ukube nje kuwakhe egameni lakho sazi ukuyodla negama lakho sikhokhela manje uyaziwa usudumile futhi nokuthi usumvelile bakubona bakuhlulela bonisa siyayenza ingoma lopana noma siyenza ingoma lopana. Bafowethu isikhona ikhampani lesingakunayo angayitholi ikhampani ningathini nje umuntu ekhaya umbukayo njengamanje ushoda yazi ngiyafisa ukuthi abafana laba ngibathe ngibarekhode nina noma ngiyafisa abafana laba ngelanga bathathe ngisebenzisane nabo noma mhlawumbe baproduce ngibameneje efana naleyo ningathini nje kulowo dlala ukudayisa nje nokuhle abantu bona. Singakusho nje ukuthi ikhampani sidinga kakhulu besifisa nje ukuthi ngafika khona umuntu ofika nje manje ngokushesha ngoba khona yasimile siyabhala ingoma ikhona futhi lo nyaka sizokhipha i-CD nje. Khona umsebenzi lophekayo? Ya, khona umsebenzi sawuphekayo emabhodweni. Ya. Cha bafowethu ngiyafisa lapha mfowethu ukuthi ukutshela ababukeli ukuthi umuntu ofisa ukuqasha ku-baby shower ufuna ukuqasha ephathini ufuna ukuqasha emshadweni ufuna ukuqasha emidlalweni othize ukuthi uzodlala khona mhlawumbe nawe graduation party engakuthola kanjani utholakala kanjani mfethu? Hayi mina indlela engitholakala ngayo khona ku-Instagram idlangezo langempela khona na Facebook Ezomuhle idlangezo langempela kuzoba izinamba-ke eziwu-2 0723748 kuzoba yenye ethi 0648474 ithi 0723748 kuzoba yethi 064841434. Ningathini bafethu kumuntu lokuqala uhlelo njengamanje uthola ukuthi usibhekile noma usibukile njengamanje mhlawumbe ukucela nje ngeke support noma support mhlawumbe nokuthi umculo wenu makuthiwa uyawufuna ngawuthola ku-YouTube mhlawumbe ngawuthola kuwena esandleni mhlawumbe ngakufanele akufonela kuthola ungathini nje umuntu osibukele njengamanje bafethu? Engakusho kakhulu ukuthi ubukele lapha ekhaya besicela kakhulu ukuthi nisiphote kakhulu umculo uyatholakala yini na-YouTube ngawuthola futhi ukhona seshathini YouTube ufika njalo Ezomuhle noma idlangezo langempela uzofika mthoko. Cha uzwele ngempela-ke lapho mbukeli wami lapha ekhaya-ke bangabe ufuna ukuthola umsebenzi walezinsizwa uyahamba nje uye ku-YouTube laphana ufike useshe ukuthi idlangezo langempela useshe ukuthi idlangezo langempela uzosuyibona lensizwa noma kuyifonele izinamba ey'shilo nje uyokwazi ukuthola umculo-ke ikulethele uyothola kanjani mhlawumbe ngiyomdilivela ngimdilivela uma engafona nje lezi namba sengiyishilo.
kanjani ngifika ngilethele mfowethu elakho lokugcina babukele emakhaya ungalisho njengamanje ungafuna ukuthini mhlawumbe kubantu usuvalile ukuthi babukele Ngingakusho ukuthi siyabonga nathi ukuthi sigcine sifikile lana kuZulu TV kunesibongo ukuthi ukwazi ukuphinde umezele nabafowethu sikudala ukuthi bengaphinde siyibanga siyaya kwalompumelelo mfowethu lithina lakho wena ungalisho babukele usugcina nje sivalelisa nje ungalisho nje babukele ukuthi ngiyabonga kuZulu TV ukuthi kwazi ukungibiza ngizobonakala nami la ukuthi ngikhona into yami ukuthi hayi ngitholakala kanjani ngibonga kakhulu nje babukele bese ngibonga lensizwa-ke lezi ey'sele emakhaya ukuthi hayi umadoda siyibambe nje kanjalo nakanjani nompumelelo siyaya esithekwa phugezile naniyazi awu so amadoda kaphumkezile obantu bethu ngafisa ukuthi njengamanje lapha ngasemakhaya ubadose nje kwaphela umuntu uyaye bayihambile ethi yazi bengifisa ukuthi ngimemeze induna yangakithi bengifisa ukumemeza inkosi yangakithi mhlawumbe ukuthi kayi ngafisa ukumemeza lensizwa ngimemeze emoyeni hayi insizwa engayidonsa nje ngadonsa bona ofamani kwampungazulu o7 Khalazi emakhembe lapho ziningi insizwa engayidonsa mfowethu izipho ongayidonsa wena lensizwa ngakhetha umbelezeli udonse unduna siyangxaka lezi zinto zakhona ngoba manje ayifuni ukubakhonzela emakhaya nodala bakhonzeli futhi ukuthi ayidala abasetheni ngamkhonzela njengamanje noma uma ukuthi ungibukele nawe kuplakhona azi ukuthi hayi ngiyamthanda ayibakhonzeli nakanjani-ke ngampela ngane yawethu lapha ekhaya-ke njengamanje sengifuna ukuvalelisa-ke njengamanje kodwa ngihambi sazophinde ngibuye futhi namanye amaciko uma ngabe ngiyaqala ukubukela uhlelo njengamanje ungasiya lapho ngaya khona lapha ku-YouTube ufike usubscribe ubhale ngeZulu Studio TV uzobona ipage bese uyakwazi ukungena khona subscribe naku-Twitter, Instagram, Facebook kanjalo kanjalo ungasilandela futhi emakhasini ethu usifollowishe kanjalo bafowethu ngingumzukulu kavenje kakhulu kanje nganduku usiphala amasiko nomhlophe yamshiphala njengoba emayizini umasoka yami zodaba into ngizimqobela ukukhuluma yakhe baye baqomela imali yabo ngimdala ngimdala nje ngishiya amabhiya ngoba ngifundile futhi akunamali nje angihambi-ke ngade bafowethu into okwazi engijwayele ukuhamba namhlanje ayikho ukhanya umntakanzami uma vela ngehle ubensizweni ayekho namhlanje kodwa-ke uhambile bafowethu ngomunye umsebenzi oqondene nayo i-TV le yethu njengamanje siyikhulisayo siyathokoza bafowethu emakhaya sibambe ngapho